angisayikhuluma indaba yakhe. Ushadile lo muntu, ushade kwasakepite kwasakushada. Ayikho into engisazophinde ngikhulume naye. Futhi angisophinde nginifone ngithi buyela nikele. Uyena osothatha nina ahambise lento ayiqondise ngani ngisahlangene mina naye. Sihambile naye sokwenza iDNA. Mesifika lapha futhi asebuyile ama-results naye kade khona wawabona. Uma sibuya lapha sengiyamxhuma ke efonini akasatholakali kayiyena ka ngisamtholi ingakho sengibuye back ngathi ake nginithinte siphinde futhi sihambe siyomfuna kunye nani. Ey iDNA yenziwe imali yami ngoba ngangiphoqa ukuthi ingane yami ibe support ithola uyisi ngayenza ngemali yami. Ngamtshela ukuthi ngicela avuke kesambe sokwenza iDNA. Hayi science impela iDNA science impela ngempumelelo. Ngingasho nje ukuthi lento eyayingabazisa cha ingane kwathola ukuthi ingeyami. Siyabonga ke lokho ukuthi ke umuntu seyizingane seyisazandile izingane kuyisibusiso lokho. Kodwa sithe sisahamba ke endleleni ke okushuthi ngisenze iplan lo ngangishiloko wawungwana ke nangibuza ukuthi ngizokuyithini indaba zokusupporta ngizowashaca amavoti. So kanti izobele ngibe nebhadi vele ngilahlekelwe na iphone. So mengilahlekelwa iphone ke ngangasakwazi ukuthi ngimxhume bengimdinga nje impela ukuthi kambe ngizomxhuma kanjani washo ukuthi indaba yephone ayikho iphone vele yalahleka nje yalahleka iphone ngiziphathela ubhopho nje komanje hayi angeke ngakutshela sithobile ufike walwa nengane yami wathi ingane akakholwa sokwenza iDNA sahamba bese siba neDNA manje selathi hayi uyiphara qobo uyiphara nje usikhotheni uqobo lwakhe usulahla iphone ngoba sekubuye iDNA kahle kahle uqonde entoni into oyiqondile kahle kahle hayi kwalahleka iphone ngokweqiniso uke mhlawumbe nje senibuya kolandama imphumela mhlawumbe nje kwaphela insuku engakuthi umthole noma wavane wanyamalala ngalo losuku. Sibuya nje sisi kwiDNA sahlukana kahle sibuya khona ngakusasa sengizama umfonela siza ukuthi uhamba kanjani soqhubha kanjani ngangasamtholi. Mhlawumbe wathi efika nje endlini oba wechipha inamba yami. Umbuzo wami uthi ke njengoba elahla iphone uphathe ubhompompo mina ngifonele kini ngobhompompo. Ngoba phela asikhulumi kuma social media kodwa ngiyafonela ukuthi uphethe ubhompompo mina ngifonele kini ibhompompo njengoba phethe uzokwenza umzamo njengoba namanje kuyinini ephinde nazomfuna njengoba eyinyamazana sima dogs emva kwakhe semsukela yemuphi umzamo azozama kahle kahle njengoba esefuna ukujahwa nje yena ngokwakhe njengokufaka nje izingane kanjena bengisaxoxisana nje nomndeni ukuthi ingane hlasweni ifaka kanjani emndenini nje lo mcimbi nje leyo kanjalo bengithi mhlasweni kule nyanga ngiyobe ngihlela lezo zinto January kake iqaleke nje nakahleke kahle ngoba nje ayikho nje emndenini ayaziwa ukuthi yaziswa kanjani nje ngokwesiko lesintu bengicabanga kanjalo mina ngokuhlela kwami nabafowethu ngandlela athi sikhuluma ngayo mhlasweni ukuthi nje seyivelile ukuthi nje ivele ngasekhaya ayingene phela ke emndenini. So nje bengiseza into efuna ngizenze ngihlela into ezikanjalo into ezithengwayo yabo nje imicimbi yesizulu. Ngifuna nibone kahle sisithobile ukuthi mangabe sithi amadoda ayemaphara umaphara umoya indoda usukuyiphara kodwa ngibona ngalezi alisemini ukuthi yiphara. Uyiphara babo mntanami. Yazi ukuthi ngoba yini ngisho kanjalo ngishisa ukuthi lo ngekathi sifika la wasiqala ethi angizikondla ngoba ingane ngikhona ngoba iseThekwini wara namhlanje siphumile ushona le hayi uyiphara. Sanibonani babukele emakhaya igama uthobekile wakamdlalose phasi kohlelo lemadlula mida inkinga zomhlaba babukele makuthi uyaqala ubuka uhlelo lethu siyacela upress usubscribe ukuze babukele bethu namhlanje siyahamba sibizo uThembi ngicabanga ukuthi nizomkhumbula uThembi owake wasibiza ukuthi sizomsiza mayelana nendaba yakhe yobaba wengane babukeli bethu uThembi uthi inkinga le ayesibizele yona eqaleni engathi ayixazululekanga kahle uyacela siphinde futhi simphelezele ayokhuluma naye baba wengane ngoba engathi baba wengane akenzi ngendlela. Hlalani nathi ke babukeli sihambe sekuThembi sizwe ukuthi yini ngempela ubaba wengane le angasafuni ukuyenza. Siyabonga. Sanonani babukele emakhaya sawona sisithembi babukeli siphinde wasibhalela futhi uThembi ngicela ke sizwe ukuthi njengoba sesibizile kwesibili kungani esibizile. Yebo sanibonani sisobile into edala ngenibize ukuthi nina khumbula ngesikhathi sifikela koqala kubaba wengane engonhle ingane kwacaca ukuthi ufuna sihambe sokwenza iDNA
Uma sahamba-ke sawenza i-DNA naye kade khona sabuya nakathola ukuthi ama-result engane yakhe. Mese sibuya lapho-ke efonini-ke akasatholakali nhlobo angisamtholi solokhu sabuya kwi-DNA angisazi ukwenzalani. Yingakho nginifonelile ukuthi futhi siphinde sihambe somfuna lapho ekhona mhlawumbe uzofika achaze ukuthi kwenzakalani. Okay, siyakuzwa-ke Sithembi. Sizohamba-ke nawe siye komfuna la ehlala khona ngoba phela sesiyazi ukuthi uhlalaphi. Sike siyozwa-ke kuyena ukuthi kungani-ke manje angabe esamondla umntwana ngoba phela yena ekuqaleni wayethe ulinde ama-results. Asebuyile-ke ama-results-ke. Ngicela-ke sihambeni nani babukeli bethu siye kobheka ubaba womntwana sizwe ngaye-ke sizwe naye iside lakhe ukuthi kungani-ke manje engasatholakali. Hlalani nathi-ke babukeli ningayindawo. Nilinde ukuthi size sifike kubaba womntwana sizwe elakhe iside ukuthi kungani angasatholakala efonini. Sithembe ukuthi sizomthola namhlanje. Hawu, umuntu usehambe efika ngisho utshani. Sasingene la impela. Hawu, nangu ngenhlanhla samfica. Siyamthola impela. Sawubona baba. Unjani? Cabanga ukuthi usangikhumbula uthobekile. Uyangikhumbula impela. Hayi usamkhumbula futhi usisengihamba naye. Hayi ngizoke ngimnike ithuba kuThembi uthi unodaba afisa ukuthi simsize ngalo futhi njengoba sasifikile ekuqaleni. Kodwa ngizoke ngimnike ithuba uThembi akhulume mase aqedile uThembi mase ngiyezwa ukuthi isizathu-ke salento athi ucela simsize ngayo ikephi inkinga ngakwena. Nawe bengekho inkinga-ke kona kakhulu ngicabanga ngoba wayefuna sikwenze sakwenza kulungile kodwa-ke ngizwe. Ake simnike ithuba uThembi qala khuluma. Thembi nangu kwakuhleke samfica ake usho-ke futhi ukuthi njengoba sasiphinde sabuya seza kwakhe kungani uphinde wasifonela wathi asibuye sizokhuluma naye. Okay sis, into edala engiphinde nganifonela ukuthi ngelanga isikhathi sikade sifikele ekhaya. Kwacaca ukuthi ingane uthi ufuna ukwenza i-DNA ngoba akakholwa kahle ukuthi ingane. Okay ke sihambile naye sokwenza i-DNA. Bese fika lapha futhi asebuyile ama-results naye kade khona wawabona. Uma sibuya lapha sengiyamxhuma ke efonini akasatholakali kayiyena ngisamtholi ingakho sengibuye back ngathi ake nginithinte siphinde futhi sihambe siyomfuna kunye nani. Ey. Baba kuyamuzwa uThembi uyasho ukuthi nihambile nina naye kwenza ulibofuzo njengoba sasikade sithe sizolenza ngoba phela wena wawuthena ingane awuyondli ngoba awazi ukuthi ingane yakho noma kuyona yakho. Uyasho ukuthi Sithembi ukuthi senihambile ke nayo wenza ke ulibofuzo kodwa wena awusatholakala efonini. Mhlawumbe ungasichazela ukuthi kungani ungasatholakali ke manje efonini. Hayi science impela i-DNA science impela ngempumelelo. Ngingasho nje ukuthi lento eyayingabazisa cha ingane kwathola ukuthi ingeyami. Siyabonga ke lokho ukuthi ake umuntu sezingane seyisazandile izingane kuyisibusiso lokho. Kodwa sithe sisahamba ke endleleni ke okushuthi ngisenze iplan lo ngangishilo ko wawungwana ke nangibuza ukuthi ngizokuyithini indaba zokusupporta ngizowashaca amavoti. So kanti ngizobele ngibe nebhadi vele ngilahlekelwe na ifoni. So mengilahlekelwa ifoni ke ngangasakwazi ukuthi ngimxhume bengimdinga nje impela ukuthi kambe ngizomxhuma kanjani washo ukuthi indaba yefoni ayikho ifoni vele yalahleka nje yalahleka ifoni ngiziphathela ubhopho nje komanje ngiyaxolisa into ngalokho hayi ifoni yalahleka kuloko aqiniso ngempela. Sisithembi njengoba echaza uma ucabanga lento ayikhulumayo eyiqinisa. Hayi angeke ngakutshela Sithobile. Ufike walwa nengane yami wathi ingane akakholwa sokwenza i-DNA. Sahamba bese siba ne-DNA manje selathi hayi uyiphara qobo uyiphara nje usikhotheni uqobo lwakhe usulahla ifoni ngoba sekubuye i-DNA kahle uqonde into eyiqondile kahle. Hayi kwalahleka ifoni ngokweqiniso kwalahleka ifoni ngizimisela ukuthi kungaqala phansi ukuqhutsheka kuye phambili hayi kwalahleka ifoni Nkosi yami hayi kwalahleka ifoni ngiphethe ubhopho nje manje nje nangu nje ezinye izinamba zibuyanga inamba zonke yabo akuzange izinamba zibuye zonke nje cha bengenayo impela hayi ingane kwaba ngiyami ngiyabonga.
Ikhona mhlawumbe imizamo ke wayenza ke ngesikhathi sokuthi ulahle ifoni ngoba phela usutholile ukuthi umntwana wakho sekumele wondla ngithi wathi awondli ngoba wazi imiphi ke wena imizamo oyenzile ukuze ukwazi ukuxhumana noThembi wondla ingane. Bengakabi khona umzamo bengisayizamile. Hayi bengakabi khona. Bengisazozama nje. Ngifika nje ngesonto izabe sethi ngiyasukuma nje nami ngithi ngizama imizamo kwangibona ngathi kuthulekile impela ngangithi hlaseni uzophinda angithinte mangaba kulahleke ifoni sengadlama izama indlela okungithinta. Hayi ngesonto izabe sengithi ngizosukuma. Nami ngingazi ngizoqala ngakuphi kodwa nje bengiplan nje ngizosukuma kanje ngihlwaye ngazi kanjani impela. Hayi ngiyabonga ukuthi nifikile. Ngiyabonga. Sisithembi nangethi ubesazozama imizamo njengoba nje sekuthi sebuyile ama results uke mhlawumbe nje senibuya kolandama imphumela mhlawumbe nje kwaphela insuku engaka ukuthi umthole noma wavane wanyamalala ngalolo suku. Sibuya nje sisuka iDNA sahlukana kahle sibuya khona ngakusasa sengizama umfonela siza ukuthi uhamba kanjani soqhubeka kanjani ngangasamtholi. Mhlawumbe wathi efika nje endlini oba wechipha inamba yami. Umbuzo wami uthi ke njengoba elahla ifoni uphathe ubhompompo mina ngifoneleke yini ngobhompompo. Ngoba phela asikhulumi kuma social media kodwa ngiyafonela ukuthi uphethe ubhompompo mina ngifoneleke yini ibhompompo njengoba ethi uzokwenza umzamo njengoba namanje kuyinini ephinde nazomfuni njengoba eyinyamazana sima dogs emva kwakhe semsukele yemuphi umzamo azozama kahle njengoba esefuna ukujahwa nje yena ngokwakhe. Awuchaze baba. Hayi ngithi sizoxoxa manje ukuya phambili ngizoyizama imizamo kodwa nje bokulahleka kwefoni nje. Hayi ngifakile yona enkingeni kona ngithanda lokuqulwana nabucala kodwa nje hayi bokuyifoni Nkosi yami. Yazi mina ngingathanda ukuthi uyisho mhlawumbe leyo mzamo ungaleke ukuthi imizamo usho ukuthi mizamo mini lo khuluma ngayo. Ingane bengizoyisupport ingane bengizozama impela ngisupport ngibesoplana ukuthi ingane nje impela nje sengiyifaka kwezinye izingane ukuthi kuyeka kanjani phambili uyabona nje ngingeze nakwimshwalense phela nje ngengane nje nezinye izingane nje bengingazi nje sengazi ukuthi ingane isikhona. Bengizozama ukondleni ke plan indaba okondla ke ukuthi ngikuyeka kanjani phambili impela. Okay baba ngicela ukubuza baba ubaba ngabe mhlawumbe likhona itoho alitholayo noma ngabe ubaba uyasebenza? Ya ngiyi-owner khona nje into engiyi-ownayo. Hawu baba yazi kahle kakhulu ke sho ukuthi ungakwazi ukukhipha idlanzana emholweni wakho uwondla umntwana. Ya incane kona into engiyi-ownayo ngoba yitafula kodwa nje ya ngazama impela. Ungazama ukuthi ukhiphe lapho. Ya ngidayisa umgaqweni ngi-owner lapha nje ngi-owner indawo street lapha kwi-street vendor. Ya ngi-owner nje le tafula. Okay. Sisithembi ngabe mhlawumbe khona okunye ofuna ukusho? Engifuna ukukubuza mina sesithobile kukodwa ngifuna ukuthi akusho vele angisathembi lutho kulobaba ngoba usetikhombisile ukuthi uyiphara. Bengithi uyiphala ngiqolise ngoba ngithuka abantu besilisa kodwa lo uyiphala. Okokuqala mzukwana ngifike la wangibelesela ngokuthi mina ngiyasebenza why ngokwenza ingayi kokwenza iDNA. iDNA yenziwe imali yami ngoba ngangiphoqa ukuthi ingane yami ibe support ithola uyisi ngayenza ngemali yami. Ngamtshela ukuthi ngicela avukeke sami sokwenza iDNA. Njengoba ngenze ngemali yami uthi uyi-owner yetafula imali yetafula uyazi ukuthi idla nobani njengoba nalapho usathi mengabe ethola ukuthi ingane yakhe akangiphathisa ngisho u10 lokuhlaza njengoba ethi uzozama intona azozama engasangifoneli kwamanje ngoba safuna phinda kumanje izingane ezinobaba bazo kuya kuDisember zizogqoka into zoDisember yakhe akayazi kumanje ingane ziyafewela ziyokwenza amafeweli izothengela izinto zizokwenzelwa mina ukhona wena uthi uyindoda uthi uzozama why ungaqaqisa ukuthi iyahlula ukuze ngiqhubeke nengane. Njoba ku2024 nje sisu uphela njoba u2024 nje uphela umuntu nomuntu inhlelo yazihlelela inyaka ozayo ihlela inyaka ozayo yabo nje unyaka ozayo hayi akho complain ophinde bekhona nje ngiyamfaka nje ezinhlelweni nje lo mntwana ngiyavuma impela bengilahle kule phone sengiyamfaka nje manje inhlelo lezinyaka ozayo kuyeke phambili. Uma uthi unyaka ozayo kusho ukuthi usaqhubeka kona ukuthi njengoba kuNovember kuDisember ayikho futhi imali yesondlo ozoyikhipha ngoba phela uyasho ukuthi likhona idlanzana olitholayo la kuleli tafula olonayo. Kona bokusafana ngenza inhlelo ngikwazi ukuhlukanisa ibudget lapha kodwa ke
ngazama lokho mncane. Ima-ke abona-ke ngifuna nibone kahle sisithobile ukuthi uma ngabe sithi amadoda ayemaphara umaphara usimo yindoda usuke uyiphara kodwa ngibona ngale ezalisemini ukuthi yiphara uyiphara babo mntanami. Yazi uthi ngoba yini ngisho kanjalo ngishisa ukuthi lo ngekathi sifika la wasiqala ethi angizikondla ngoba ingane ngikhona ngoba iseThekwini wara namhlanje siphumile ushona le hayi uyiphara. Baba ngabe uzizwa kanjani mangabe uma wengane yakhe kubiza ngephara? Akekho umuntu ongajabula ebizwa ngephara. Engalona iphara akekho angikujabuleli. Kodwa ke angifuni ukuthi kube khona impi. Kodwa phela ke awumbuzo wami awuphendulanga ukuthi njengoba kuzoba uNovember noDisember alikho noma nje indlanzana elincane phela umzwele uma wengane ngoba uThembu uyasho ukuthi usebenzise imali yakhe ukuze kwenziwe ulibofuzo. Uyaphinda futhi uyakufonela ifoni simfake ehlahleni awusatholakala uthi ngisho senihlukana niphuma kolanda imphumela awukhiphanga ngisho u10 lo enganeni phela ukukhombisa ukuthi usubaba wengane usunabo ufakazi ukuthi ngempela lengane yakho. Kunezinto bengisafisa ukuthi ngizenze ezithinta isiZulu bengithi ngibudgetela lokho bese ke nginyakoza ngiyaqala ke siyondla ke siyaphambili njengokufaka nje izingane kanjena bengisaxoxisana nje nomndeni ukuthi ingane hlasweni ifaka kanjani emndenini nje lo mcimbi nje leyo kanjalo bengithi mhlasweni kule nyanga ngiyobe ngihlela lezo zinto January ke ngiqaleke nje nakahleke kahle ngoba nje ayikho nje emndenini ayaziwa ukuthi yaziswa kanjani nje ngokwesiko lesintu bengicabanga kanjalo mina ngokuhlela kwami nabafowethu kandlela athi sikhuluma ngayo enhlasini ukuthi nje seyivelile ukuthi nje ivele ngasekhaya ayingene phela ke emndenini so nje bengiseza into efuna ngizenze ngihlela into ezikanjalo into ezithengwayo yabo nje imicimbi yesiZulu. Kodwa kumbuzo nhlasini ngani ongiphendula ukuthi na umbuzo wakho ukuthi angizukwenza lutho na manje ngoba nje uhlela imicimbi ngalana ukondla ngalana sengathi manje ngenza lokho umcimbi okudlule kube uma ke sengiqala ngonyaka ozayo ke ngoJanuary ke. Yazi angifuni kube ngathi mhlawumbe khona ama-side engiwathathayo noma khona mhlawumbe engimsidayo kodwa kunombuzo bengathanda nje ukuthi ngikubuze wona. Uhlela umcimbi kodwa utholakala efonini ubuzomxhuma kanjani uma wengane? Akusekwalahleka ifoni akusekwalahleka ifoni lo kangempela. Kulahleka ifoni kodwa uyahlela awuyivezi indaba ukuthi ubuzomthola kanjani uma wengane phela ngithi uthi kunezinto zesiZulu obuyozenza izinto obuzozenze zayo lengane esikhuluma ngayo impela kodwa uxhuma noma wengane. Hayi phela ngithi mawuhlela izinto ngithi niyakhuluma nomndeni nibona ukuthi inhloso umcimbi uzokwenziwa hleseni ngoNovember noba ngoDisember abantu yabo nje into ezithinta mina lezo nomndeni wami yabo yena bengani bekona bekunalo ithe ukuthi cha sazophinda sixhumane ngimthola ukuthi ngizomthola kanjani ngoba ifoni beyilahlekile uyothi ufika lesikhathi somcimbi bese ngamtshela ukuthi bese sitholene benginalo lo themba ukuthi isikhathi somcimbi lesobeka somndeni ukuthi ingane siyamukela kanjani okwenziwa nje uyobe sethola sobe sesikwazi ukuthi sixhumane. Kusho ukuthi uSithembu uyamazi ukuthi ubungamtholaphi? Hayi anginalo ulwazi benginalo ulwazi nje kodwa benginalo uthemba ukuthi njoba ngifuna ungithola bengisazophinda ngimthola kodwa nje nami bengabe ngicashile nje bengisahlela into zesicawuthi nenhle into zesiZulu impela ingane ingene kahle emndenini. Awusho-ke wendoda kahle ushadile nomfazi kwenzakala ngempilo yakho ngoba phela angikutholi nje uyawalazela ushadile unomfazi ukepitile kwamba kanjani? Usifuna ngiyiphendule lo kepeta nalo. Hayi phela umbuzo uqhamuka kuma wengane uma wengane usefisa ukwazi ukuthi yini inkinga yakho ngoba phela uyabaleka angisho ukuthi uyabaleka kusho uSithembi mina ngisho into engizwa ngoSithembi. Hayi khona ngihlala naye impela khona ngihlala naye. Uqedile sisithobile hayi abona njengoba esho kanje uthi hayi uthi ngikuphesha ngobani anginamsebenzi nawe. Into engidala ngithi anginamsebenzi nawe ngangitshela ukuthi uyindoda mzukwane ngikuthatha ngikubeka la ngokuzalela ingane ngithi ngikwenza indoda kanti uyazi ukuthi unufisa ntoni. Ngibona amasayini akho ukuthi uhlala nomuntu wesifazane awutholakala ufishi ohlala emanzini.
Anginankinga-ke lento ngoba umkepiti wakho ubona ukuthi uwona ufuna udla imali yakhe, ingane yakho akungadli lutho. Sukela manje ngisafuna ukutshela sophinde sibe izinja sikusukele ngemuva ube inyamazane. Sekufanele ukuthi ukhethe uyayiyeka, uyaphuma kumntaneni wami, uqhubeke nempilo oyenzayo. Kodwa ngelinye ilanga uyayidinga. Baba uyamuzwa usisithembu unolaka ehlisula kabandla sesithembi. Angizohlisa uyabona angikwazi ukukhomba umuntu wesilisa kodwa lona nje bedunga ukuthi ngimubambe nje ngawo amawashingi ngoba uyangicasula. Akwazi ukuthi ngafike ngikhulele ngiphinde ngiyozala ayigcineni aphinde nangalokuza ingane yami angitshela ukuthi wala. Baba uyamuzwa usisithembu uthi ngokusho kwakhe ongcono vele nje iphele indaba yakho nengane. Uzizwa kanjani ngalonto ayishoyo ngoba phela na ushiso obuhlungu benhliziyo bokuthi kusho yena njalo akusho mina, uthi wena nje ugcwala amathafa. No, asikwazi ukunqamula kanjalo ngoba phela seyenziwe i-DNA. Shuthi enhlasweni mina ngibe iphutha libe kuthenini ngithi ngihlela ngale kanti nefoni izolahleka ngale. Cha ngikhona. Hayi ngingathembisa nje ukuthi ngikhona. Sisithembi nange ngathi uyathembisa kamanje ukuthi ngeke sisamlandela ngemumva usezoba khona enganeni. Wena ke uzizwa kanjani mengabe ekhuluma kanjalo? Akho kuzizwa sisobile lana. Ayobona leli iqili lena. Kwaqala wayikhuluma kanje. Mina njengoba ngisho ukuthi ayisekho into engizoyikhuluma naye. Okusho nje njengamanje uma kuwukuthi khona something azolenza seyoxhumana nani nihambe nomkhombe ekhaya ukuthi okwenza ntoni. Mina angisayikhuluma indaba yakhe. Ushadile lo muntu, ushade kwasakepete kwasakushada. Ayikho into engisazophinde ngikhulume naye. Futhi angisophinde nginifone ngisibuyela nikene. Uyena osothatha nina ahambise lento ayiqondise ngani ngisahlangene mina naye. Engathi lunzima lona udaba bengithi mase sibuya hlaphe kukhona kuzoba ngcono. Ngabe baba usithatha kanjani lesimo? Usethi manje wena usuyoxhumana nathi ukuze uhambe uyolungisa amaphutha akho. Ngabe nje kuphatha kanjani ukubona uma wengane yakhe kulesimo? Hayi akungiphathi kahle ngoba kusho ukuthi chaza ukuthi sengithatha isinqumo kade ngilalele ukuthi angiwimise le micimbi yesiZulu yokwamukela ingane. Ngiqale enhlosini ngisupport ingane-ke. Ngisupport ingane-ke ayisihlehlisi indaba yomcimbi. Ngisupport ingane abone ukuthi cha ngikhona. Okay, uzowumisa umcimbi usupport umntwana kuze ezokubona lokho kushoyo uyathembisa. Angifuni uthembise mina naye, ngifuna uthembise yabo njengoba nje sikhuluma kanje live usho phambi komhlaba wonke ukuthi uyathembisa ukuthi uzoqala manje wondla umntwana. Hayi ngithembisa impela. Hayi ngiyahoxisa umcimbi wesiZulu, angisezulu ngibeka amali eceleni ukubhekana nosondlo somntwana. Engicela nje ngizocala ukuxoxa naye ukuthi hlesweni ke ngihambisa ngalophi date enyangeni imali abayamukelayo hlesweni yenyanga yelenzana yesondlo somntwana. Ubaba wengane uyathembisa ukuthi uthi uzowumisa umcimbi bese yaqala eyondla ingane. Mina sengifisa ukwazi ukuthi ngabe wena Sisithembi uzizwa kanjani, kodwa ke ngiyakubona ukuthi amaphapha phezulu ulaka luphezulu uthi awufuni ukuzwa lutho, uzobona ngaye senza umzamo. Ngithi usho njalo. Ayikho nje into engathi manje njengamanje mina konke engithathayo iphatheka isho yena ngoba oqala bengekahlele umcimbi ngengane yami engangixelelanga mina. Sizwana? Yingakho ngithi ayikho into engithathayo, ayikho into engiphathayo ngilayishe emgodleni engihamba naye. Yingakho ngithe konke akakwenze. Mina ngisafunela ukuthi ebhekene naye ngoba yonke into ayikhuluma yokuqina. Awukwazi ukuhlela umcimbi mina ungithinti. Uhlela umcimbi kanjani ingane ezalwa ndimi? Ayikho into engiphathayo futhi engithatha kena ngiphathisa wona mina Sisobile. Hayi ngiyezwa Sisithembi, ngiyakubona ukuthi hayi amaphapha phezulu ehlisa umoya. Sike simnike ithuba ubaba sibone ukuthi uzokwenza njani. Okay ke Sisobile into engayisho mina kulo baba. Ngiyaxolisa ukuthi lo baba. Ngoba manje ngixakwa ikweleti seziyangishaja ngoba ngisho ukuthi ingane iyokwenza ama-grade ngithathe lo mali ngikwenza ama-DNA ngemali. Kushithi sengingene ezikweletini. Njengoba yethena uzowenza umzamo uzofaka imali sengifuna ukwazi ukuthi njengoba lokuza ngifuna khokha imali ezikweleti. Angasho ukuthi lo mali uzosupporta mina. Futhi engeke azayifake kumina uzolokho ekhohlisa mina into engizoyenza sengizoyifaka enkantolo futhi mengefaka enkantolo uzabona ukuthi lo mali ayize kumina ngizomnikeza ethi axhumane nani lo mali kube yinene lokuzayo nihambe nikhokhe izikweleti ngoba mina imali yakhe angisayidingi.
Angisayidingi futhi angisayifuni. Baba thina uPaula wakho. Ngoba angifisi ukufikela enkantolo ngokwami nje, hayi ngoba ngesaba ukuthi kusabani, cha bengingafisi nje kuze kufinyele ezinkantolo ngoba nje angithembisa nje ukuthi ngikhona. Ngingathi mhlasimeni nami ngiyavuma ukuthi mhlasimeni kube khona lo mxolelanisi ke mhlasimeni phakathi kwethu aqhubeke kumadlula media, kubona ukuthi imali ngiyikhiphana, kodwa ngizimisele mina ukuthi imali ingihlesene ngiyikhiphe, bona ukuthi ngihlese angazi phela noba indleko ezingakanani ke leza khuluma ngazo hlese zingaphezu ngamandla ami angazi, kodwa nje kubona ukuthi nami kubona ukuthi kungikhipha kanjani ukumhlangabeza ekuloko sokwenzekile. Sisithemba siqale la nangekhuluma ukuthi akazazi ukuthi indleko mhlawumbe ungachaza ukuthi zingakanani lezi indleko ikweletu osungene kuzona. Ngingakhulumi nje ngokuxakeka kwami ngoba ngiyamtshela namanje nikhipha imali angayithethe usupport mina. Mina ngishota indawo. Imali nje engikweletayo ngikweleta imali engango-2000. Engikweleta for lezi ndleko kade sehla senyuka ngiyokwenza lezi zinto nawe futhi ungenamali ngiyokwenza la DNA wagetsheliswa ndimi ngoba ngangifuna egcineni ugezeke igama lami. Uzuboneka ukuthi angifune imali yakho, angondliwe imali yakho, ingane yakho futhi ayondliwe imali yakho. Ngifuthi moyifaka uma ngabe ukusiza noma uthinta usithobile lo mali unika usithobile mongisize imali ekweleta into only 2000 ungayitsheni ukuthi uyiletha kumi. Mina ngiswele imali angiswele lutho futhi. Okay. Nangu-ke ethi u-2000 ngabe mhlawumbe-ke uzomisa kanjani? Awungeke ngikwazi ukhokha u-2000 ngesikhathi esisodwa. Mhlasimbe singawudivide kamanenge kunzima kona i-1000 kodwa ngeke akufuni uqamba amanga phambi kwedlu kwamadlula media ngenzela ngeke ngikwazi ukhokha u-2000 same time. Sisithembi angithi sizozama ukwakha, azile kuzobhidliza, azile mhlawumbe ukuzojaja omunye umuntu. Uthi uzomsinda u-2000 ucela mhlawumbe kube khona indlela eningamisa ngayo uke wamenshina futhi ukuthi ucela ukuthi kube khona noxolo ukuze lento nizoyiqala kabusha kondleka ingane ehambisane uthini. Bekhuluma ngoxolo understand. Phela yena mabecola uxolo buyabheka mina mabebuya bheka ezokondla ingane yakho, ondla ingane yakhe akondla mina. So nangathena ukuthi ngiyazi ayondla ingane yakhe ngoba mhlawumbe uxolo engalitholanga kimi. Mina ngisakwazi ukuphinde ngiqolalela lo muntu, ngiphinde ngizobhekana lo muntu. Kuphela nami ezokwenza something enganini. Funa afake imali engane kube ukuthi ingane seyindala manje singakwazi ukuthi noma mayifonela akafonela ingane yakhe angafoneli mina ngoba ushithi isichithe mina. Kodwa ke futhi angimsoli ngoba bona mosokhipha itekwa sakushada udonswa ngekhala udonswe mosolahla umndeni wakho ulahla ingane zakho ulahle yonke ifamily yakho ngoba usuku usunomfazi okutshenayo. Sengisho ukuthi ke ayisekho into engikhulumayo umenza something ngifuna axhumane nani alokuze mina ayikho into engayikhuluma na njengoba ngisho sisithobile ukuthi ayikho into engidinga kuyena ayikho into engidinga kuyena. Hayi baba ke uyamuzwa yikho into eyafuna ukuthi uxhumane naye uthi xhumana nathi ukuze sikwazi ukuthi phela sibe ne-solution egcineni yalento esibhekene nayo. Ningaze nifaka nenkantolo ngoba uyasho ukuthi awuthandi ukuthi ifike enkantolo usufuna ukwenza ngendlela. Futhi uthembisile phambi kwami phambi kwababukeli ukuthi wena usuzokwenza ngendlela. Iqiniso lenjalo impela ngeke ngikukhohlise sesingwa ngaba andamayini wena uyiso lomphakathi uyiso lesizwe, so ngeke ngithi ngikhohlisa ngoba ngikhohlisa isizwe. Hayi ngiqinisekile impela ngizimisele nje ukuthi ngimhlangabeze kuleso samba sa-2000 njengoba ngisho ukuthi kodwa singangisinda uma ngathiwa nje sithi same time singathi nje singaxoxa nje impela ukuthi kube khona indlela okuxoxwayo nawe ngiyidivide ngingakwazi kanjalo. Hayi ke engathi sesifike ekuphetheni kwendaba futhi engathi isisombululo sinaso sizoqhubeka sixhumane nawe. Siyabonga.